doors are open, iminyango iyavuleka. Mbuke khona ekhaya, impilo iyasukunyelwa. uNkulunkulu wakudala waba khona, waphila emhlabeni, walwa ngabathakathi, zakuvala izimfamona, waba ku-relationship nomuntu owagwaza umuntu, waba ku-relationship nomuntu obulela umuntu, waba ku-relationship nomuntu owakhipha isisu. Sekumele nokube umuntu oziklinako ukuze ube negazi uthandeke ungazithola umsebenzi. uNkulunkulu akekho amandla angawafaka esidunjini, kodwa kumuntu osaphila angawafaka uNkulunkulu amandla. Akathi makawafaka nje amandla uNkulunkulu nedlozi lakho, utholakala ungumuntu oclean, ogezekile, onenhlanhla, olindele vele ukuphumela empilweni yakhe. Mbuke khona ekhaya, impilo iyasukunyelwa, doors are open, iminyango mayivuleke. Mbuke khona ekhaya, uthi ukhululeke ukuthi uthandaza, kube khona izinto ozenzako eziyaphahla, usebenzisa umuthi, usebenzisa iwasho. Ngeke ilunge into zakho mokuhleli phansi, azikaze. Mbuke khona ekhaya, impilo iyasukunyelwa. Mbuke khona ekhaya, ibhizinisi, umsebenzi, umendo, ukuganwa, inkomo, imbuzi, anything onayo ufuna uyisukumele uyilungise. Mbuke khona ekhaya, edilungisa ngokwesintu kukuwe, as long nje impilo yakho uyisukumele. Mbuke khona ekhaya, ngithi mina abantu engibasizile, abantu engibasizako, ngabantu abasumele impilo zabo. 2025 kunabantu bazawuwela empilweni yabo, thola umsebenzi, baphumelele, bagane, bashade, bathole imali, imisebenzi, ikhundla, whatever Mbuke khona ekhaya. La ngibukele khona ngizokubhosana ngeCareer Guy, zifike izinto kuwe. Mawufuna uza kumina, uza kumina. Mbuke khona ekhaya, kepha ngeke ngithanda ukuthi ngihlole ngibone ukuthi yini inkinga yakho. Mbuke khona ekhaya, bese ngiyakwazi ngeke ukuba ngiyilungise. Mbuke khona ekhaya, uDlamini waseMpumalanga ngithi kuwe, doors are open, iminyango mayivuleka. Abantu belo babonge njalo, akusimina, uNkulunkulu nedlozi nesiphiwo sami. Mina angiyena uNkulunkulu, but nginesiphiwo sesiza abantu. Whatever ala khona mbuke khona ekhaya, ngizokusiza uzophumela empilweni. Nenkinga ekhaya yakho ulala, thola umsebenzi, hlahla kuyevalwa, ufuna kugeza idlozi, usemathunzi amnyama, into zakho ziyaphunyuka zihlale kuwena. Ngizokusiza. Mbuke khona ekhaya, angazi ukuthi uphethe imali esandleni sakho, uzokhayisa ngamalini. Mase uzobonga ngilapho ngikugada khona kakhulu. Uma usafika nje kumina ngimukela esekhona, sikhulumisana ngoba imali ayibuthwa phansi, imali ayibunjwe. Nawe awunamali nami anginamali, kepha kumele ukwazi into engiyisebenzisako. Mbuke khona ekhaya, ngiyazithenga. Ezinye zihamba ziyagudwa, ezinye ziyathengwa ziyimali. So mangabe ungangibhadalanga ngizokwenza ngani? Mangakhanyisanga ngizosebenza ngani? Idlozi alijabuli uma enalo libothi umsebenzi walo umile, alikhona ukuthenga more imoto, alikhona ukuba nemizi more, alikhona ukuba nemfuyo. Idlozi lami so ke lothi ngisebenzela ingane phela, nginike umsebenzi. Inkosi ikubusise. God bless you.